Hayi injalo ayijiki uma isinjeni. Yazi hlale sithi hoyi abantu bafuna imali, hayi abantu bafuna ini. Webafethu kunabantu abanayo yonke imali oyicabangayo banayo, kodwa abanakho ukuthula. Number one, awazi ukulala, uyabikela uma kumele kulale. Bahamba benza lento abazenzayo manje kuhlale kuyinkinga. So aniy'khathi izinto uma nizisho noma uma nizenza nani, ngoba kunomuntu othola ukuthi nje into ayifisayo ukuphumula, into ayifisayo ukulala ne-peace. Kunezinto la emhlabeni ezikulethayo leyo nto. Yabona uma unomzamo ophilayo, umzamo wakho uhambisela ngayo yonke into, ngeke ube ney'nkinga ey'bhedayo. Niphile njalo Yesu.